Losasal ang mahal, losasal kulmangay. Sokunjalo bafowethu. Yadlanga ingane yomthetho. Yanimophisa mina. 1 2 3 seyivala camera. Njengamanje sila isesigangeni khona usizosiphalelile wathi no khona utsotsi amsolayo kunotsotsi wamtshontshela akekho happy lela ke sigebengu njengamanje usisubize thina ukuthi sombhekela wena sigebengu la ukhona mkhulukuthi la ukhona akuzokushubela no njengamanje sizodaba lika sisi ukuthi usisi kwenzakalani ubani omtshontshela kwenze njani ntokazi enhle you may come forward. Ijalo yimlo umvukosiyana ijalo mfowethu ni right umntororo sisi Ngiyaphila. umnandi sondela mama ungabasaba usikulukuthi nomkubuthi izinye ze game ibona abantu abenza umsebenzi ibona abantu abavala camera Alright. Ngiyaphila. Alright. Ngiyaphila. Hayi siyabonga. No, ubegama. Ngizandi. Ubani? Ngizandi. Ubani? Zandi. Zandi girl. No, njengoba manje usibhalele sisi. Wathi no udinga usizo lethu njenge 1 2 3 seyivala ikamera. So usizo sisi sanginikeza. Ithini inkinga yakho? Inkinga yami khona omunye ubhuti. Khona omunye ubhuti. Njengamanje khona ubhuti lo sembamba. Azana abantu abahlekubeza abantu besifazane. Azana negebengu imkhulu ukuthi wena bhuti la khona ngizokubamba. Wena bhuti la khona ngizokushushisa. Adlale. Ake sizokuthi wenzeni ubhuti. Wenzeni ubhuti sisi? Wantshontsha ifoni. Wantshontsha ifoni. Wenzani? Wantshontsha ifoni. Ifoni ini? Ifoni. Ifoni le ayintshontsha. Sigebengu la khona. Mawuthi uyibuka le video siyesa kuwena. Njengoba bengisasho. Wantshontsha Wantshontsha ifoni. Yes, khuluma. Wathatha neimpahla. Neimpahla wawuthetheleli. Ntshontsha konke ntshontsha zothi. Impahla kuneyicathulo, ikipa zami, mabruko. Utshontsha impahla zakhe inengqondo impahla zakho kwenzakalani? No, like impahla zabhuti wami kahle kahle. Impahla zabhuti. Impahla zabani? Zabhuti. Utshontsha impahla zabhuti. Utshontsha impahla zabhuti. Awu sithi uyisukumele, ususibizile. Sesifikile. Somshushisa. Thina njenge seyivala ikamera. Ya, kwakuthi 2000 bani? Ngo 2023. 20 bani? 2023. 20 bani? 2023. 23. Amaphoyisa. Athina amaphoyisa. Labo bamphoyisa ngayo. We maphoyisa sekudlula unyaka sisakayithola into zakhe. Sekudlula unyaka sisakayithola into zakhe. Maphoyisa ayahesitate. Ayahesitate amaphoyisa. Ahesitate. Usisi usebize thina. Usebize thina ke siyawenza umsebenzi wethu. Somlanda phila. Sisi. Into zakho uyayifuna. Ngiyayifuna. Khululeka. Ongithe mazohlela lo mpilo. Ngimazi kahle. Na into emnandi ngakho. Ayike investigation esawuyenza ejulile. Ayike investigation esoyenza kakhulu. Wena mawumazi ukuthi uyapi, unjani, uhlalaphi, usitshele konke kumnandi somthola. Kuluma shit. Wena uskebe. Wena uskebe. Uskebe. Wena uskebe. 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 Say the man's like, I want to put high in the side. I'm just up here. Santana.
simsebenze thola umuntu oyingozi angithi. Thola umuntu oyingozi asimsebenzele one time. Yes. Sitholile authority sisinganisha. Awuye ukudla ulambile manje. Hayi school. Lela ke yabona njengoba wani ngalakho umuntu shilomncula yazo jamani isicaba sengena masingena semtumela madoda yazo senze umsebenzi ukushaya isibhali yabona 1 2 3 bafowethu njengamanje sisendlini njengamanje yalesiphilo omkhulu ukuthi lo i-room esesocheka ungema-room i-room elikasingachekhileli sicabanga ukuthi la 1 2 3 soyivala camera umuntu umkhulu ukuthi lo khona sawungenulele thina sawungenulela sub next 1 2 3 1 2 1 2 yeah what's the cameraman now ngitsotsi sambambelele ubuthi uyogcina bani utshotshi ulalugqokile ya asasithini asasithini khulukuthi thina siyokuthola sekufikile ngo-3 ekuseni ulele amaphupho akho ayoshabalala lalela ndoda ziphi into kasisi Angizazi. ubani wena ubhanana osisi bhanana yonke into entshontsho esenzele emhlabathini ziphi into kasisi wayintshontsho Usezwakuphi wena la? ziphi into zenzele wayintshontsho Angimazi. uyakhuluma nosevel camera Angimazi. ukhuluma nosevel camera Angimazi. 1 2 3 sevel camera ivele ke nje manje ngoba kumele sithi uxoxe ngoba akazi 1 2 3 sevel camera 1 2 3 sevel camera Mabuka sibuyele etolo. Jamani ngathi sivele camera. Umfethu uzazi izinto. Uzokhuluma njamanje sondele. Bafethu bafethu sembuyele njamanje. Hayi miyekeni. Ukamera mesevulile camera. Njamanje anengijajele ngithi uqoqa naye siza ukuthi uthini njamanje. Abisafana nenkulumo. Yandoda. Ngenzeni mina? Ngenzeni? Camera. Class. Sibinto kasisi. Angizazi, angimazi, sasenikhuluma ngayo. Ubani wena? Ngishilo ukuthi kena Nkosini. Usunginkosela manje. Yabona nje manje leqala ephuma iqiniso. Baba, khuluma uba igama lakho. Angizazi into zalo sasenikhuluma ngayo. Ngikosele mina. Unkosela udume ngani? Ngiduma ngokhona ngisondela nginelibhayibheli lami lapha phansi ko. Ngazophika ngososisiqobengo la. Ngazikhefa wena khuluma wena. Angazi. Konelena angazi. Leso sibanga kusula ukuthi uJoji. Angizazi. Wedlala lo. Shesha wakha. Yasin. 1 2 3 asivale camera. 1 2 3 asivale camera. Guys. Hey. Shubile bafuthu. Shubile nje manje. Umkhulu ukuthi sisathu uxoxe naye. Ngesiko nje manje uzohamba ngiyena ngiyophinda ngimbuze ngathi unenkani. Labantu abanenkani kodwa ke ufike ekhaya. Subload. Sub next. Sambeni bafuthu. Sambeni. Miyekeni manje madoda. Miyekeni. Wandoda. Khuluma phela. Ziphi izinto kasisi? Angimazi sasenikhuluma ngayo. Sonde awumazi sesikhuluma. Engazohlala wena khuluma wena. Angimazi. Udume ngani ntontana? Angimazi ngeke mkhulu wami Joseph angimazi. Awumazi? Angimazi. Kadlala nazo umuntu unenkani ke lo. Unenkani. Yazi ngeke sokukhuluma sayibhaleke iCamera. Sivale camera. Ayivali. Khuluma
Ngayivala akumazi. Ngiciniso akumazi. Umazi? Ngayivala camera ngimazi. Hey wena ayibadlala lo uzwaphika. Ekseni. Umazi sisilo. Hayi, ngiyacela nje ngizovakashela uBafola kule igumbi likaBafo leli. Umazi? Ngiyafika la kule ndawo Bafana bami, ngathola ukuthi yena uyakwazi. Ngiyakwazi uyingozi, ngiyakwazi. Fowelo sisi. Hey makanjani? Hayi susumela. Alo sisi. Ya nje manje sikuyena umkhulu simbambile la. Uyaphika lo muntu lo. Hayibo. So kade kumbona edlula lapho. Awona nawe sesiwaye wasilanga isithombe salomuntu manje. Ishuthi sesibamuntu. Yadlanga ingane yomthetho. Yanimophisa mina. Uma ndoda. Okay sis no. No ahlanga kusasa ngoba ngathi manje sekona vele yonakala yonke lento. Yovulekala nje maphoyisa yabuya namhlanje. Hayi ukuthi umuntu wrong lo ofunakalayo akazi ubonakala kuphi basanda bambona. Nxesa ndoda. Ngena kamnaqhekeza ngizongishaya. Nxesa ndoda. Ngiyolanda maphoyisa ngeke. Alike thala sisule. Sukume ngiyolanda maphoyisa. Manje nxesa mfana wami hawu. Kodwa ngibonile ukuthi kunephutha esilenzayo lana ngoba wena umuntu wakho ngakubona umuntu oyikholelwayo. Maphoyisa. Oyikholelwayo nxesa. Akunenxesa ngicela ngiyekale ngiyolanda maphoyisa. Hayi akanda maphoyisa ndoda hey. Ayekanda maphoyisa adingakala hey. Mithi bamba la 100 rand. Bamba la. Hey. Hayi bamba nje uncane. Maphoyisa. Yakwa emaphoyiseni wase. Kwa emaphoyiseni bamba lokhu uncane wase. Uxola yesimoya yes. Awuxola moya wami. Uxola yes. Yes. Hambe la. Bayabona ukuthi kodwa unenhlanhla. Wakwenzeka walala wabuza uvuka usu100 rand. Yabona into yazenze. Enqise ndoda amaphoyisa ngabizo yes. Yeah, khuleka. Nawe ngelilanga uyosidinga ungenelwe igebengu. Sikhuleka sokulandela igebengu mahana. Nxesa ndoda yes. Nxesa. Asameni sikude. Ngeke ngathi sesishina mlimazi nomuntu. Man. Afuthi. Balesiqabulile. Njengamanje into esivele yenzeka. Hey. But zikhona izona nazo lo mbhemu. Kukhona into akakayintshontsho. Ngeke ungitshela ukuthi ayike into akakayintshontsho before. Yabona? Ngifuna ukuthiwa sukela umuntu. Ikhona kodwa into akayintshontsho ukuthi umuntu lemali umuntu unabo ubugebengu obuthisi anabo. Yabona? Mokuthi uhlele endlini yesigebengu. Khona ubugebengu abahlanganisayo ukuthi akukhona lebesimfuna. Naye somthola ngelinye ilanga. Kodwa ke njengoba simyekile uBafolana uthi no ngeke wapress ama charges yonke into izoba right. But kusasa mawuthi kusasa lo mbhemu lobalekile sohamba simfumana simthola. Ya 1 2 3 7 camera adlali kanjalo songena ngo3 mkhulukude ekseni sizosebenza simuka asintshontshe kodwa nje 1 2 3 soyivala camera sigebeko la ukhona baleka la ukhona nyamalala ngoba sesifikile mkhulukude wabanjwa baleka sobe silapho la ukhona njengamanje ungabe usahlala baleka hambe eMozambique nyuka hambe eGhana nyuka hambe eNigeria ngoba mawusela sakubamba mkhulukudu sikubodo mfowethu ushayele umsebenzweni ushilo umuntu wrong but ke lapha emakhaya nimba right bemtororo 1 2 3 save all camera asambeni bafowethu bafowethu lapha emakhaya lenza sure ukuthi you subscribe to the show manje mabesojayeza sazoshuba sazoba mnandi lana mkhulukudu sazomjaga sazoshuba sazophethuka amatafula kubheke phansi izinto 1 2 3 soyivala camera subscribe and comment and like nawe makuthi khona umuntu wangitshontshela noma ubuntshontshelele 5 years 4 years 3 years 10 years back samfuna simfumane samfuna simthole 1 2 3 soyivala camera mkhulukudu baleka lokhona
Uyulu sesifikile. 1 2 3 seyivala camera. Njengamanje crew sihamba manje. Osikubuthi sufrigile. Wena kona wathi izobonana mfethu. 1 2 3 seyivala camera. Akube njani?